Kufuneka sivuke ekuseni bazalwane ngoba ngesonto asanazi. Asanazi einkonzweni kufuneka sizogodola la ekuseni. Kodwa besizokubiza nangu umelusi. Uyabizwa ekhaya. Lazi ingane ayincintshe uJesu zisazokupheka le ngane. Usazovuthwa ilezi ngane ngoba wena ngisho uJesu uthe zami ziyangazi, uthe zami mangibiza ziyangizwa bese ziyangilandela uthi ngumelusi omuhle. Thina sizalwe obaba wabazalwane umuntu okuthembisayo athi ngizofika kusasa ngikuphathele into emnandi. Akade angafiki futhi angafoni ukuthi angeke asafika. Zalo baba bangathembekile kodwa ngena uJesu athembeke. Nathi sakhula saba insizwa ungathi sinobaba singenababa. Nangu uJesu. Ayikho intandane kaJesu ngoba uJesu ungena nawe emlilweni wakho. Akakuyekeleli. Akakuhlebi. Akakubukeli phansi. Akathatha indaba yakhe ayitshena omunye. Akanabo abathanda kangcono kunabanye. Thiyo uyayishiya zonke eziwu-99. Ayofuna yodwa bese izomemezela ekuseni. Uthi buya mntwana buya. Buyele ekhaya. Musukulibala. Sekuntambama seliyashona. Sekuntambama. Shonjalo uNkulunkulu ekuseni sengiyahamba. Sesohlangana nawe kuFacebook nakuTikTok. uNkulunkulu uyakuthanda, uyakudinga uJesu. Empeleni uJesu ufuna wena. Jesu uyakudinga. Uthi walithanda uNkulunkulu izwe kangaka. Wazothumela lolu hlanyo oluyimini lizokhuluma nawe ekuseni. Engabe ngilele nami ngiyafudumala lapha endlini. Uthi nje ukuze kube yiloyo nalowo nombani osikhethele. Awuyamani engafika nale tekisi. Uthi nje nombani oyikhethele. Ukuba ngaphuphi kodwa benokuphila okuphakade. Uma nje khethelo Kristu Jesu. Uye kuJesu bazalwane isango. Uye uJesu indlela neqinisa akekho ozayo kuBaba. Akekho oza kuBaba ngaphandle kukaKristu Jesu. Bonke bazalwane bayeza kodwa akekho oza kuBaba phandle kaKristu Jesu. Uma umuntu eKristu Jesu bayisidalwa esisha. Okudala sekudlulile. Bheka sekuvela okusha.